lami iphupho ke namhlanje lithi ngikwazi ukuthi ngisesikoleni. Uma ngisesikoleni kunomngane wami ebengizwana naye e-primary ohamba ngenduku ongakwazi ukuhamba. So ke ngalokho ke lo mngane wami lo ekangazi ukuthi ngiyambona. Ngihambisana naye kodwa kwangazi ukuthi lesikole ngiphume kwesinye isikole sengiya kwesinye esingasemfuleni. Uma ngesikole esingasemfuleni ngivinjwa uthisha omkhulu. Lo thisha omkhulu sikhuluma lamagama athi yazi kungisizile ukuthi ngikwazi ukudadisha noma ukufunda ngisahlele ekhaya. Kungisizile kakhulu lokho. Njengamanje izinto sezoba lula. Yazi ngacishe ngaqinisa ekhaya. Kodwa mangihamba kunezihlahla zikamayo ngangeke. Kunezihlahla zikamayo ngangeke ngiyazi bebuza ukuthi umayo ngangeke yini. Uma kuthi uvela umayo ngangeke wenyanga owazi kusho ukuthi ukuthakatha ukwazi. Uzoza ukuze lapha ngikufundise ukuthakatha. Kodwa ke lo mayo ngangeke lesihlahla leso sokuthi uma ujombile vele siyakuhamba. Yes lengangivama ukufika naso sinameva. Kodwa manje kangihambe ngisivika nje ukuthi njengoba kwehlahla kanje mina ngofike ngithi nje kusona kanje. Ngihamba nale ndoda lena kodwa manje ukuphelela kwakhona angimazi gcina sipheleleke kodwa kasibheke ngasemfuleni lomfula onesikole. Yes manje angiunderstandanga kehla lami ukuthi wena Kim ungathina kubantu nje baphupha lawo maphupho ungathini yabo ngoba nami ngiyafuna explain njengoba kangibatshele ukuthi balalelisise mangizoba ngichazelwa noma nami ngichazele umuntu isibonakaliso thize ukuze bakwazi ukuthi bayangihlupha impela ku TikTok lapha balokho bakhuluma izinto engekho kodwa labe balokho bathi nice amadoda angifuni lonto mina angifuni umuntu ozothi nice ebuhleni noma ebubeni ngiyazazi ngimobi kodwa khona ngifuna ukujaja ngobubi bami nangobumina bami into eright ukuthi umuntu abhale iphupho lakhe and futhi indaba onengibale ku inbox udu angithandi yako sengithetha badala ngidongihlazela badala ukuthi bese ngithetha kakhulu bese ngithetha kusuke bakwade vele yabo so yilokho manje abangihlupha ku inbox kakhulu manje angikuthandi angazi manje engachaza kanjani kalifushani kakhulu isikole phela madala siyinto iya siyinto isikole iya engingaqondile lo mngane wakho usuka nawe kwesinye isikole uza akasihambisana kule ndlela but mina bengibheke esikoleni esingasemanzini mina ngicabanga ukuthi yes intwaso ingane yakhumbula kunamagama ukuthi mangume ngithwase phansi kwamanzi intwaso leyo okumele ukuthi uyakhumbula ngithi mina ngaphupha ngihleli ngaphansi kwamanzi ngiyakhumbula yes kanti ingazi ke mhlambe kongithola nini lesi sikole lesi oyakuso ngasemfuleni lentwaso yaphansi kwamanzi yes so ke into ecishibe kanjalo madala njengoba uchaze labantu kusho ukuthi ke isikole esihlukene kaningi yes isikole uma siphansi kwamanzi njengoba nje izinto zenzeka noma sisemanzini vele bekumele ukuthi umuntu athwase phansi kwamanzi so ke ukuthwasa phansi kwamanzi akubanga kusenzeka ngezinto zomhlaba angazi ke noma mhlawumbe isigaba sikafiki ngoba selibani yangihlupha lento ngingaphansi kwamanzi kodwa ke angikho lapho kakhulu